Uyabani manje ke nami? Hello? Yebo, ngikhuluma noba. Ukhuluma nebabazi lakho mfethu. Oyimuphi? Kanti bangakhi? Hazi mina isikhathi sokudlala ngizoyidropha le call. Oh, hayi ngiyadlala ngiyadlala. Khuluma ke ngilalela. Kahle kahle ukhuluma nebabazi lakho lelishe kade ukhuluma nalo ku Facebook. Ngicathi uyakhumbula uSphe. Ya manje ubukade uthe sizobonana ngabo 3 angani makusenjalo ni? Oh. Ah, woza la ngase Shelton. Ngizobe kulinde khona. So ngino 15 minutes kuphela mfethu ngicela ungangimosheli. Oh, hayi Art Slaves Entertainment. Yeah. Woo. Yeah. Woo. Yeah. Me and BG, we living on the same home. Say my home, I'm back here on my own home. Pull up with my nigga, worry. Yiphi leyo nja? Seyiphi leyo nja? Uphase lapho. Lalo msana. Yoshabanga into yakho, dala ngitshela. Hayi. Lapho ngeke bangeze nix. Ngeke bangeze nix. Lapho sengaze ngalahle ithemba futhi msana. Ilapho ivuka isithi. Ba leyo nje. Akwezithina, sabeza shila zonke. Yazi le ntwana le yacaca ukuthi bisaba mina. Ngiyakutshela baba. Ngalokho hleka ke bafethu. Se, nangu umuntu. Awumphiki. Yinja. Yinja boy. Hayi bani. Ukhulani. Ukhulani nayedwa. I-ghost. Ijabulile boy. Jambile. Ayikho deja. Ayikho deja. Lo i-ghost. Shit. Vamos. Ufile. Awu futhi ngisizeni. Ngisizeni. Sofika sokuvale ICU boy. Yami akusekuphumula akusafani nasakhula lezo nsuku sezedlula nyawo zami benzi nyawo lami akusekuphumula Sawubona. akusafani nasakhula Angazi noma mhlambe iwashi lami yini ibheka kodwa ngizongibheka ukuthi ngizothatha isikhathi. 30 minutes. 30 minutes yebo uyahlanya usale lo 3 minutes. Ndiye futhi noma usizobuya sekuzofanele ukuthi ngihambe manje. Ish. Eish ini bese ngicela ukhulume ngijahile. Awubehlasela. Awubebaleka. Bebathi sitothaza ikasi lamapela. Sijova noma sekuma usibiza izinja samadela. Samasosha sifele binolova behlasela. Ubone ngabo sebephinde emuva belakhela. Kuba loyo. Ntombi ya. Phendula. Asambe sami. Sure. Ya sazobonana. Uthini? Uthi sisazobona. Mtshele eze la emfuleni. Hello. Babe, Ya sobonana ngicebise la emfuleni manje. Ya khona. Okay, ngizana. Washo ukuthi awusize ngafika. Asize ngifika sibeke ngathi. Hello? Yebo Sindisulaphi. Ngisekhaya. Ngila esangweni sengikulinde ngaze ngayeka esitobhini. Phuma endlini uzongiphathisa impahla. Okay mangeza. Yabona wena Slim, uma usuzofika manje lapha ekhaya, ngizothini mina? Sindiso ngiyacela. Only 1 minute. 1 minute. Ungiyeke! Ngizophela. Ibo. Into yenza seni yakho. Wawenza kahle ngijita manje. Yona nto ngithola ukuthi intombi yami manje sithini ngawo. Hayibo, benga propose. Uyahlanya lo. Ndoda sithini? Yasindi mfethu, yasindi mfethu khuluma efonini mfethu yes. Manje ndoda, ngipropose umjita wami. Hayi bengampropose ngifasa amafusi. Amafosi kophatha. Asambe ngaziqhama ighost. Ngijwayele ngathi yes, bamba sakhe. Lapho esindawo. Efethu uyethani intwana? Ayifusekweni. Ithi ngiyaxolisa malume Ghost. Xolisa malume Ghost. Angikuzwa. Ngiyaxolisa malume Ghost. Sipho! Ngosindala ethekeni yakho. Hayi bisidlala. Ngicandlela kabi. Awusangibikeli nje nje ha. Zakho bangibeka. Ghost. Awuyayukele ngazidole lentaba. Leyatsukodala ikhona inameva yamhlaba. Kulile nhleli lana ntombi emhlophe ngibulawe nkumbulo ke. Ngizokwela imfula ngikhwele intaba ngize ngifike kuwe nje. Ngizokuphathela isipho ntombi.